Ungezwe uneyinkinga zakhe naye. Ubuya nini ezobatshela abantu bakhe ukuthi yena akasenawo unkosikazi? Oh. Ngisho umkakhe lo wesibili alowe nimbuza akasenamfazi uNgizwe. Abafazi bakhe bahamba ngenxa yokuthi yena into ayihlalele uhlalela ukukhuluma indaba zabantu. Imizi yakhe nje obiseli isele yodwa leya ekhaya ilaya yakhayo ayithi uganiwe sekwahlala ilokhuzana imbuzi sekwayimizi kaNombani akaze ngikukhulume mina lokho uyabo. Njengoba nje umndeni wakhe ucoveke ngisho kushona ubaba wakhe lapho wayebhokozana nomfowabo yena eshaya abafowabo emakhandleleni. Amakhosikazi ahambile manje mhlawumbe akanitsheli lokho enikhohlise enitshela ukuthi unamakhosi akanamfazi uNgizwe. Bamshiyile lo phakathi nendawo asekho imizi yakhe yonke ihlala imbuzi njengoba umbona ehlala eshutha ama live usuke yedwa akunamuntu akunamfazi futhi abekho ngeke uyisoli akekho amakhosikazi ayengahlali into enjengale ngitshele. Yabona nje ngoba ungizwa ngikhuluma nje ngabafazi bakhe ngibafaka ngabasibongo ngoba naye lokho akukhuluma ukukhuluma emsebenzini wami uma izokuboshela emsebenzini wami yini mina engizokwenza ukuthi ngingakhulumi ngefamily yakhe. Akukho phela mina la ngizomgcoba khona akenje umahlalela akasebenzi ndawo ngimgcoba nami la kufanele ngimgcobe khona ke ey'nkingeni zakhe lezanazo. Hayi akafuseke akafuseke impela ke nje mina anginandaba naye futhi ayikho into engidiyako. Yabona nje mawukuthi yena umuntu right akawulungisa indaba zomndeni wakhe kuqala ziningi zimxakile. Yabona emndenini wakhe kumoshakele ngisho uwelile lo wakubo lo wakhuluma ngaye abazwani naye yingakho baze bamkhandela ifake kwabuwelile lo wakuba ngazwani naye. Tshele mina iqiniso engingalazi. Umbona uxake kanjena uhambe ekhuluma nje uhlakazeleka nawo umuzi uyaphela yingoba le idlozi alimfuni umuntu ohambe egacana la ngafanele khona. Isincela umthondo sikaMthandeni. Yeni. Yena uyazi ukuthi isincela umthondo sikaMthandeni uthithize emva kwakhe lapha ahamba khona uthithize uhambe ecela ngayo amatiye yonke indawo acela ngayo uyabo. Wakushaya nje usidla ulo uzikalala wakushaya kancane. Awuku address nation ngomndeni wakho batshela abantu ukuthi bakushila amakhosikazi akubalekela kudala abonda uphile.